manje udokotha wena utshela ukuthi ukuthi Kwenzenjani manje? yo awude kubhizi lama-DL awuthi ngingathi ubukulwane wena thupha hayi mfethu ungahamba inhliziyo lapha Ube ngisi, ube ifone yami phela, ifone yami. naku kuphile yami Ayifuni, ayifuni ngoba yini la manje kube eyakho. Konke ozokuthola kuyeza ube right my student. Khathela ukuthi lo akavukelwa. Makavukelwa manje kufanele siyenze manje ngibe ngibhizinisi nginabantwana. Mama yenzeni yabangaphi unonuka ngifuna unonuka ngikhethe abazi kusimele ngikhethe. hawu baba ngithunyelwa lithombe mama yile nto wena hawu Yabona lokho ufenda kancane. kahle wena kahle phela Kwakunene-retirement clinic. kodwa sister Kwakunini? ngiyiphi imali Ayiko mala. ngiyiphi imali ngiyiphi imali Usiga wena. uzongipha leyo mali Lokhu nje kuthanda abantwana abancane. Kumanje ngilini ngilale ka business 16-year-old la. Excel. Hayi ngisakwamukela bethi uyisho le English practice. Yeah, so ngicela nje u-introduce students. hayi mina ukuthi igama lami Themposi nalo muntu lo ngithandana naye manje ngibona ngathi so kuyalina le ngoba abantu balethe imali kuye indaba ye-stokvel so Stokvel. manje isithi ama-amaningi yabo manje mina sengisola ukuthi manje abantu labo bayambheja instead of ukuthi balethe imali ye-stokvel yangithola manje le imali seyibaningi yabona nje sokucala inkulumo manje engazwana siyabona mina na But it's not a bad thing ebaningi imali. ukuthi kumele ibonakale imali ye-stokvel imali nje isini yabo babuye engasokuyalini Yasolisa le. hayi yabo asaza bomama buza amadoda yabo so leyo ngiyangizwana nayo yabo Mentor. yangilahla So ubona ngathi hayi la madoda lawa afuna ukuthila abazini. and futhi-ke banokuhlala isikhathi eside nje yabo and ukuhlela more makahlelile yabo so yabona ngathi la sami sangeke uzohlekisa kwami mina yabona manje yangilahla Phela wena bayabasho bathi yabona umhlekiso soqedile naye. no ngiyiboni le nto Nabuza. Cha, nganawe ukukhulela uma ungabela konke off. Nalaba bantu abasithola. hayi that's why ngize la ngiyazi ukuthi hayi ngakwazi ukushaya izinto zamakhompyutha nalifoni uzobona ngiconfirm ngavele nje ngimjaji ngithi hey wenza kanje yabo ayabona confirmation Okay, no, so mbizo umamazi. Always manifika la ngithi naqhubeka nakhuluma kumnandi ushambisi. Sathatha amafoni manje WhatsApp manje uRasta ngathi uyavula amafoni nebuya bese unlock then ngiyikhetha phone. To whatever you need to do and ngibona anakhuleka bese la mfonzi ecanda simbizo. Sanamukela show yethu lena siyibiza iphansi komthunzi welanga sobabili show nje eyithandana kwethu sibhalelela cha kunomuntu engihlekisana naye sinqanda ngathi sabo napho sibona usuhleli lana yabona into lana kwamazwe Ngiyezwameza. Ungisuse nje kungethe la. soyamlisa manje singayi ndawo awubona ukulethe endaweni enhle kanjani Ngiyeke into engizenzayo ngizela. uzokuselebrate lo muntu lo Uthini? uthanda ukuthi uyathanda lo muntu ubona zayi kungakuhle nje sesihamba singaka-explain ukuthi siyenzani Hayi into ekumele uchaze yini noma ungayenza nje. awu Yini ongayenza ecacile. yini manje Yo, senyaliswa sesiwenza la. ngoba sisho eyithandane lesi Uthando lwethi amadoda abantwana
esikoleni manje ngibeka isikhathi soba nezinto ne-meeting mina ngefoni. Kumele live stream so amafoni aphazamiseke. Oh yeah. uyayibona? Hayi no, sizowathola emva kweshow amafoni ethu. Uzowabeka lapha nje. Hayi sengisho lesifako baba kakho ya. Ifoni yami nine-meeting ngefoni. Nine-meeting ngefoni. Unje. Hayi no. Abantu labasibhekile ungayenzi la. Uthekela amehla abantu mos umdala. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Uthulelana. Yabo silo kanje mina mangithi ngizama ukuthi usisi. Vele nje. Mangasabantu bakini ungibizela abantu engingakazi umfunani mthatho. Ufuna ukubona njani? Uthando luphi? Uliveza uthando lakho Khombisa nje. ngani indlela yenza ngayo? Yini ufuna ngenze? Yenze ke okay ke. Siye Abantwana batheni. angilethi manje. Uboyiswa la naye esikoleni i-transport ayilandanga. Uletha kubani? Ngibizile ama-society ngizabisa utshwala. Imali yase-society bayakhalaza abantu ngabo. Batshela wena. Yeah, bayenza kimi ukuthi bayakusaba wena uyathusa. Angithi Ye intando yakho yenza. uyiboss wena. Qhubeka ngentando yakho uzongulisa nabantu khona manje ngeke uyenze izinto zami mina. Ngibhizi kuwe every day. Hayibo ngeke hayi. Hayi manje. Wena uthanda. Ngibelezelela ungasebenzi. Ukoke mina kumanje. Ngibelezelela kuko konke. Uzonesalama uqala ukulisa abantu. Ayisho ukuthi ungesalama. Mamela ukhesungesalama. Yaphela Bheka sisi. Yabo litera okay ngiya-admit angikhona ukuyafford. Nanko Asayisiwe umfundisi lo leyo. Lo mfundisi ubhizi nabantu abaningi. So ubona ukuthi lokho uzosiza nasekameleni umtshelile wena ukuthi unoshukela. Hawu. Umtshelile na. Nithi mina ubosomtshelile udaba lwakho. Unodaba wena kahle. Udaba olanjani? Manje udokotela wena utshela ukuthi Uthi ayizona. Ngathi njani manje? Mana Ukuthi singakayisi telefone. ile yakho. Yambe. obambela. Bambalana. Obamba. Baba phethe isibo. Uyabona ke nje njengoba nje kunje. Baba telefone leyo. Ngithengele. Ifone. Asiyenza izinto eningi kodwa ne ngithengele. Mara ifone yami. Ifone yami. Kodwa ibiza iPP. Yazi kwenza la. Nikezela Osomtshela ukuthatha from today sewe yakho. Hayi Ube right. Yabona konke osomtshela lapho ube right. Ube right. Ube ifone yami phela. Ifone yami. Nakuphila yami. Ifone. Ayibambe manje kube eyakho. Konke ozokuthola ukwenza ube right mayisweni khathela wo. La nibezele Na iPhone number. Kade usaphelele ngivele lapha kwami. Sendokuncela. Wafika neplastiki. Uzophuma nalo nabantwana bakho. Wathola nibelele imile nginganamntwana. Hambe nabo. Asazuba nokumela njengoba ungafikele nje. Ha. Umuntu ongibulalisa engushekela. Wafundisa Uzoshukela. wena sengizofa. Yashisa nangapha nalokho umubhe. Mana, Ufuna indoda ikhaya. Imama. Sisikuza Uthole yawuthanda mhlanje. Kodwa uthiyezi lezi zakusamthusa. Zizothutha yena ubhuti wabaka kwasiphila nawe ne-365. Awuthuswa ukuthi ungilethele la. Ngiyabhizi mina. Yabona nje sengiyabona nje. Ngibhizi. Asafuna ukubhekana naye. Ngiyabona ukuthi lo Vele nje ozokuthola bewuzoba right. Bewuzoba la ifone yami. Ifone yami. khona vele khona. Kukhona ngeke. oh Awungahlala uyangibona ngana. uyibona amadoda abasala imali la. Akavukelwa. Makavukelwa manje kufuneka siyenze manje ngibe ibhizinisi nginabantwana. Yenzeni nabangaphizi umonuka. Ngifuna ukubeka wena unuka. Ngikhethe nabantu abaziyo ukuthi kumele ngigeze. Abamthengela into zokugeza. Ngizela abanye abantu. Yebo. Ayishabona manje ngisizela ngigeze phezulu ngendlela 4 o'clock. Vele. 4 o'clock. Manje ifone bamba ifone le. Ifone uwenzani we-IT wavulile la.
Futhi noma ngayivula anomsebenzi alifuna nobelona ubhuti mina. Kusho ukuthi-ke naye kulesiko. Uvula lapho Yiko ngisho usobalethi udakabala. ngena Wena usobalethi shebo. sibone ukuthi umama nje sekhuluma kanjena yini nembangani mhlambe ufake inhliziyo lapho noma I miss you bonke uphuma Usesho I love you. nawo right futhi right Lona-ke, awu, nakhe kunjani akusina noyi-one, baningi mfethu. ngiyazi Angeke, baningi lo. awungene kulona isithombe sakhona ndoda ensundu kanje awungene sibona And ngoku kanjani? Ile ithombe la, awusivule. Awuvulele ithombe la, futhi angiboni kahle. Eish. athi na Wema, hawu baba ngithunyelwa le ithombe. Ngikahle. mama Yile nto. hawu Yabona lo bhuti ungifrenda kamnandi. kahle wena kahle phela Eish. hawu Kamnandi. asho lonto Kwakunini ngithi ayimeni kodwa sister Kwakunini? Ngiyiphi imali? Kwakunini ayibomala. Ngiyiphi imali? Ayibom. Ngiyiphi imali? Usiga wena. Uzongipha leyo mali? Lo bhuti uthanda abantwana abancane. Kumanje nini ngilabe kabhizinesi 16-year-old la. Uthumela ama-airtime uyamphekisa. 16 Nje lo bhuti. So amasikhathi sakhe nami kumele ngithole abafana abancane bazongifunda ngalo. Hayibo. Yes, amsukuza Sisi, uzoyazi ngomshalo lana. Yabona le nto le purple le izoba red manje. Yes. Uthi unenkinga lo unenkinga. Unenkinga wona unenkinga. Ngiyamana lo omufunda kamnandi. yo bekubhizi kulamadl Awuthi ngibona ingathi ubukuyi-one mina thupha. hayi mfethu ungambiwa inhliziyo lapha sasibona sesifuna ukuvala manje hayi ngeke zangathi Ngathi ngithatha ifoni yami before ayibuyisa lo. Hayi umsebenzi kafuna hayi umsebenzi. Yeah, labantu bakho bestokfela lapha busy bazala every time and kuthi abafana kuphela. Bapha bomama. Singena abasazi babo Storm. Wena kuba boyindoda eshela kube uyinkinto. ukuthi umfazi uyayithumela indoda yakhe manje bayenze njani ngoba bathumela abafazi babo Womfazi wena ngostokfela. benze njani sibhizi yabona kube nabo uzokwazi ukuthi ngibhizi njengoba ngisho yabona manje bashawufa nyaka okunye bese kokunye Awutshele leso stokfela leso. Wayeke labo mamela sibethibisi ngoba abazi bafika kwisitofela sihlanganisa logo siyahamba simanje siyadebe next week sihlanganisa logo yebo sikhona phambili hayi sobona nami ngihamba nawe. awuyi lapho nobani Sohamba. nami Sohamba. awuyi kumele hambe mina awuyi Futhi wahamba leyo kwantam. abasingahamba naye bafuna ukuhamba nawe manje hayi bo wayinwa le ndaba le angithi Uyenzani ayiwanda? abafeni bazokuhambe nawe so nawe Uyenza. Mina ngiyohlala nawe. Nawe. Ngicela amagama. ufuna ngitshele-ke ngihamba nokhisi hawu bonke Uhlala same street. Futhi wena ungibukisa ngabantu. ngidala ungibukisa ngabantu siswampethu ungifakele ukugula Ngikomelele. ungilethela ama-drop wena hawu ubantu laba bayithulo wangithwela ibele elimile lo wangisibela kumele ngihlale ngibekezelele manje njengoba ngavukela futhi ngisinisa amahleza naye ayibona sesemncane wangithwela ngemnyama ngiyisineda nginje afeba njengoba selosesangcono ngami yami ungavukela nje manje
Mina ngisho ukuthi I understand. Usebenze kakhulu. Understand-ke manje. Abafazi bayenze le Bafuna. My sister, isizathu sokuthi uma bekusavuka Ubekezekile kwayena. ubhizi kakhulu futhi si-expire i-warranty. yabona le nto ayishoyo. Angithuka asimanje seyizigula. Ile nami mina sengicabanga izinteni ukuthi lo busy. Yeah. Yabo, Mana manje ngizovukela kanjani yena? Abusy. Uyavukela mama. Yeah. Hawu. Thini? Manje mina usafunani la ngisebenza la. Ngisebenza Ela la. mina ngifuna ukulungisa lapha. Ulungisa ngifoni ungavukela mama uvukela ngaphandle. Angithi phela ngifuna ukuthi sithole indlela yokuthi silungise leyo ndaba. Ngasa nempesi kulo ngathi phuza empesi wathini wena? Wawizwa phuza empesi. wanqabe ibhesi mkabela. Wawizwa phi? Ngiceda ngapha. Mana siswazi. Uyangilimaza. Ibhesi Ngifuna inhliziyo. Impesi uyethanga phela ingene because ubhuti ngiyabona phela sihlala sonke endlini nawe ngiyalapha 2 months. 3 Kanjani? Ibhanana livuthiwe manje kumele ungene iputshuputshu. Leba, ungamina. Sibona singana. Ngeke njengabantu abalambayo. Awusibona silana. enkonzweni angithandi. Uyamncisha. Mana bafuma ibhesi. Bathi iyanceda guys. Right. Ngicela uma umuntu uyamlambisa manje usamphakile. Siyenza nayizolo kade siyenza. Asiyenza ngizolo. Kanti benenzani? Yabona amagama awashona. Hayi. Lento ishoyo leyo. Hawu. Hayi. Man. Uzoze ngiwe. Sisi. Hawu. Yimi phela. Uyapheka. Hayibo. Shuthi engcono sele. Unabantwana abayi-3 ngaphandle lo akabawondli. Yawazi. So yiko ngathi angahamba angeke sabawondle labantwana. Vele uboya ngindaba naye babayiphila mondli. Uboya nginayinkinga naye vele. Lo wakhe wentombazane. Uboya vele babayiphilisa mondli. Awondli lo ukuthi lo sonke. Manje bathawundi. Kulezi ngane. Ngiphila ngaso insasimabantwana abaninza. Kumanje uDisemba akazi ukuthi Indroza mina kudla uDisemba impahla abantwana January akazi lutho lokuthi. Hayibo. Angisiza manje wena. Mina ngimali. Imalini? Mani, ingini mani. Imalini? 1.2. Hawu. Isasa wena leyo 1.2 ngithenga labantwana bakho sibuzo kuya change. Senge yonke into ethi ngakho sisenge. Ayethoza manje kuyi impahla. Iyali. Hamba futhi. Hayi, ngibekesela sesila. Nasengisolonda. Usasela. Usasela. Mina ngishela abantwana bami. Abantu bayakhona ukuthi bahlukane Ngingahamba ke kwa-support. Laba bayidla kwa-support. uyazi na Hawu. umbonile Wena ngikwazi njengoba bangizazi. Njengoba ngizazi ngikwazi kahle nje. Mana manje i-DNA test for ingozi. hayi vele kumele ngiyenze ngiyangipholele Hayi nje singazithi ubaba kaBoy ngiyamazi. Ubaba kaBoy. Mana usho ukuthi i-DNA test ayidingakala. ya isodinga Ayenze nje kodwa mina vele ubaba sawaya. Ha. Bantu basikubo ufana nomkhulu washona inozali ubabeke. Abafazi bafana. Hayibo.
ukuthi nje umhlophe naye ubhola umhlophe naye umhlophe noma bakabhola umhlophe. Yenza ushaya. Yo. Hayi. Kwakuningi ngithi Men's Clinic wawufuna ukuze kube nje kwamanje uzongibukanisa nabantu. Ngizama ukuthi silungise. Silungisa dala kwaphela. Siye, yabo. Isintshela mina ngahila ngeke sendawo yakhe nje enhlizweni. Ha. Ngahila njengona nje mina ngasisaba no-opportunities. Ha. Mina nawe yibo. Ungashintsha Akusathi kanti Ah, sisingeke phela. Hawu, bakudelele ngidila nawo. Yazi unokuyenza ngathi umntana omncane. Yabona Kuzo aksa njengomntana omncane kuba usebenzisa ingqondo kuba ngiphathisa umntana omncane. Kuba ingqondo bokwazi ukuthi uyayisebenzisa. yabona lento nje. Lento lapha khuluma ngayo uthanda kakhulu uyona ngathanda kawe 8 rand 14 rand. Ngasikasifo endlini. Mara uyalamba. Ngisekamereni. Uwiki, uyindoda ewiki. Wena uwaridi ngekamera. Yini? Libalulekile. Yabona ngiyokuthulela so yilo le kamera. Every time. Kuba ukwazi ukusebenza ukumkhiza ke. Awukhathali la Umsebenzi wakho awukezanga nabantu uzongibukisa nabantu. Uzongibukisa nabantu kuthi le nenkinga zakho. Kuthi le nenkinga zakho. Siyenza ukuthi ngibenze nawe. Ngiyenza Angeke siyenze. ngiyenza. Hey, mana sesithatha ungamphudlela. Mhlambe nilalelane. Okwamanje mina ngibona nje nakwebhanki. Loba siskill. Kodwa mina ngisengicela esidini ngoba mkhawusi yabo indlala. So, ibesu le. Mhlasimbe ngayiso. Sasi siqala sandane. Ngase ayikhipha ujwa. Hey, Sakaze umdala. Unejwabu. Manje ijwabu olufundi. Hayibo. Kwakuningi ngilibazela. Kwakuningi kodwa ngitshela baba Bafuzwe nasisi. Ngiyabona nawe awusazi ukuthi uthini. Yabo? Nama ngisazi. Phela ngipha masihlixas lo Hayi ngafuna kami. Hayi ngiyangizwelisa mina. Masiyeke. Nabanye abantu thina ubheki uhlala funa ukubana mina Izolo isikhathi for mina ilenda ngiyimpikiza. ngizogibela kanjani uyangibona ngaka naye ufuna ngiwo Angisuya. ufuna ngiwo Ufuna mina ufuna wena uhluphiza. Uyindoda enganamsebenzi. Mana phela. sokuncenga ngawumnyoka sokuncenga ngawumnyoka sis hayi baba Hey ngane yakwethu. ubonile nawe Hayi ibhlungu le. ilungiswa kanjani Hayi yabo yakho ngathi hayi few dates eshayile manje. Kodwa manje ingane ngisi sister bethu ukuthi ingane ngokwenza ingabe yakho. bona ngale yangistressa bona labo DNA lapho bayongiphosta manje kanti nayenza Deni. Hayi yasenza ngoba nakusindiyo sho. Siba nje ukukhipha iqiniso phela loso. Mhlawumbe ngazi sayenzophanda ne. mara uyasashila uzule Ngokonfemile ne. confirming so nje naye umama ushilo ukuthi hayi inyama zibuka nje sela Oyiyasa sekhasi. akathi uyabona ukujala leza sifane Yeah. So kathi sayibona endlini. kade bayibona Manje bafundi kade bamjabulisa nje nama bathi ufana nomkhulu bani kodwa uma kunjena ukwenza kanjani sengalungiseka. Asalungiseka. isho yabona nje nasendlini nje kuyoliwa Ne. Yes. I think counseling yana kwethu ngoba phela bare ngeke ifike kasoka le manje. Sesingakuhlanganisa nomuntu wakho. amjalo Aso. Hayi ngabe. Qina. Babukele emakhaya.
it keeps getting linear, like invasion of privacy. Lalela, zakhala on all cylinders. Usasekhaya wena namanje usantalolo ungayenzi yekantento nasolungisa izwi. Uwamaqinisa abuhlungu kanjani manje ebhizile umndeni kunengane encane unesister ukhala ngokuthi ubafa akafuni ukulokhusana ususupholonela lapha. Kodwa-ke akuyona ilusi levelidi ukuthi ungaze wenze into ekanje. But-ke thina ukuthi sikwenzile sifikile savula amafoni qiniso bezoconfess ukuthi sicela ukusichambela ngathi kubhizi kwamanje uthi ujahile uyakuyi-meeting nobhuti lokhusana bestokfel. Asazi ukuthi babizingani. Hayi, ari mfowethu. Kulungile bafethu ungakhona ukumenda like, share, subscribe, comment nisho lapha ukuthi kwenziwa nawo nje mhlambe ukhona lapha ongasiza nge-counseling ne-DNA test la kodwa bakuthiwa sayidinga so it's fine. Yabo so mina kolandelayo it has been used truly invasion of privacy. Nehenza banking ababisunga into abantu bakolunye aka the content itself so polish heart. So sana naweza down comments thank you send hand me the shit.